uDokotela uPeter Magubane wayesebenzela iphephandaba iThe Rand Daily Mail uma eqala ukuthwebula izithombe eziningi ezazithinta okwakwenzeka ngesikhathi sencindezelo. Ngaleso sikhathi abathwebula izithombe babengavumelekile ukuthwebula uma kunamaphoyisa. Abazili bakhumbula ukuthi wawusebenzisa kanjani ulofo wesinkwa ukuze afake ikhamera yakhe phakathi kuwo ingabonwa amaphoyisa. He would use that loaf of bread, making it look like he was eating his lunch, but actually he was recording history. Umakadebona kwezobuciko uDokotela John Kani uthi isithombe esathwetshulwa uDokotela Magubane mhlazane eboshwa sasindisa impilo yakhe. I remember when I was arrested in Butterworth for putting on a play, and as the cops were dragging me, I saw a flash. That photograph meant they could not kill me. Ngale kokuba intatheli ethwebula izithombe eyayingesabi lutho emndenini wakhe ubengubaba onothando. Ushiye kahle uNkomosi, ushiye ngefa, ifa elingeke lidliwe yithi onkomosi kuphela. Ngisho bonke izukulu zomhlaba wala eSouth Africa ziyothi mazithi zifunda ngendaba zazenzeka kudala la eSouth Africa bayazi ukuthi iqhawe lalikhona. uDokotela Magubane wayephuma engena ejele ngenxa yezithombe eziningi ezamdonsela amanzi ngomsele ngaleso sikhathi okubalwa kuso nesaba ingqophamlando sodlambe edlulwa abafundi Soweto sangoJune 16, 1976. Umengameli wezwe umchaze njengomuntu owaba yithuluzi lokulwa nohulumeni wencindezelo. His work documenting apartheid helped to shift global opinion against the regime as we had. At a time when we strive to rebuild our country from a period of great hardship. Abe sebenza nabo kulomkhakha bamkhumbule kanje. 1, 2, 3, go. Peter's pictures and those of Comrade Sen Nzima convinced the international community not to invest in but to boycott and isolate the racist regime. If there's one message we carry from him here as journalists, it's that we need to work as a team. One might succeed better than the other, but ultimately we need to hold hands. He was a revolutionary through and through, and he understood his mandate and assignment. He was one of the country's best photographers, if not the best, but he was also a consummate freedom fighter. uDokotela Magubane ufihlwe emathuneni ase4ways eGoli.